Emuzongena umkhonto wesizwe gerilla bu. Sithi nkonkonko vulana masana. Emuzongena umkhonto wesizwe gerilla bu. Sithi nkonkonko. Zoqala sicele ugogo uNkanyamba. Gogo uNkanyamba ozosivulela ngomthandazo. Sivalena amehlo. uNkulunkulu izolo lami namhlanje usasengena. uNkulunkulu wayekhona kogogo nabomkhulu besahamba nathi ezweni lasemhlabeni. Haleluya. Namhlanje mnini mandla wonke simemeza wena ukuthi ubese uyahlangana nabogogo nabomkhulu lapha esikhona mesiyona amandla. Cela wena ke igama lakho malihambe phambili thina silandele ngemuva. Mzimbo Khalimali, Dr. Mzimbo Khalimali azomukela nje abantu njengoba bekade tatazele gijima. Sanibonani. Sanibonani. Ngiyanibingelela uDokotela uDlamini uMzimbo Khalimali. Ngibonga nje mina kakhulu ukuthi uphumelele lo mhlangano ube impumelelo. Sizonemukela ke bafowethu njoba sila akekho ngcono kunomunye futhi akekho hlakaniphile kunomunye. Siyanemukela bafowethu kulomhlangano bengalindela ukuthi nizophuma nibe bangaka kodwa kuyangijabulisa lokho. Ake nishayine izandla abazalwane. Siyabonga. Siyabonga Mzimbo Khalimali. Sizoba nayo lento mase siyitholele yancwadi esuka kubaba ukuthi ubani olidayo ekuthenini whoever ozobe sesihola sifuna ukumtshela ukuthi lalela ngoba ususihola usithole sesila awusitholanga simile besimuva khombisa siyayithanda lento. Whatever eniyokhetha ningamkhethi umuntu engeke nikwazi ukufinyelela kuye. Ningamkhethi umuntu ozoba isilwane ajike noma nithi niyambuza uyanidla. Ningamkhethi umuntu ozonithuka. Umuntu enimkhethayo umuntu onipresenta oyisibuko sabelaphi. Enizothi noma nimbuka noma enza speech phambi kwamakhamera nithi we are proud of lo muntu. Into ayikhuluma ukhuluma into esithi nathi siyaphambili. Angithi niyayizwa leyo nto. Right. Bese kuthi laba enibabona behleli phambili. Yilaba abathe cha thina sicela ukungakhetha sifune position. Laba abawu2 enibabona bela. Asebenza nami nje admin bathi thina sifune position. Laba bayokhethwa thina kuphela we will advise. Ukuthi yabona ke mawungawazi umsebenzi la siyak-advise asikutsheli what to do. Bayak-advise nje bakufundise. We are here ukuzophakamisa abantu. Ukuphakamisa abantu it doesn't mean ukuthi siyakhetha sesiyachoose. Isilungu esibiza ngokuthi it's an infiltrator. Maybe ngizonifundisa. What is an infiltrator? An infiltrator umuntu who is here pretending to be an MK member but who's not an MK member, who is here to collect the information I said to the enemy. Nizweli? Lithi gama enye inyanga mabehleli bexoxa ithi mina sengiplan ukuthi ngiyoba inyanga kaANC. What is that? Hey, sibeni extra careful bomakhosi. Njengamanje lithi iBhayibheli mawubanda mawushisa shisa isikhatha sekho manje. Yabona manje lalelani. If it means kufanele sihambe nalaba kusuke siye phambili abanye bawusibamba ngendlela. uNkulunkulu asinika umholo ozolalela ngoba ukhona umuntu omunye onokukhethwa othola ukuthi akakwazi ukuthi akanawo ama leadership skills but uyakwazi ukulalela abantu ukuthi bathini. Abantu bamtshela abonqolo ukhuluma iqiniso. Ngifuna ukuzwa kunina kuqala. Umuntu ongekho la siyakwazi ukumkhetha noma singamkhethi. Ngifuna ukuzwa kunina kuqala. Angifuni ukuthi ngithi nginifunzile. Ngifuna ukuthi ngizwe nini ukuthi nithi umuntu ola cha asimkhetheni ngoba siyamazi uyasebenza manje umsebenzi noma cha. Kwipolitiki ke masikhuluma right Dlamini siphakamisisana. Bengizocela ukuthi asimkhethi siyamphakamisa. Amagama engidinga ukuhamba nawo namhlanje ngidinga ukuhamba namagama awu13. Wonke ama region kumele abe represented. Kulamagama awu13 engizohamba nawo. Amagama engizonibuyisela wona abuye kunina back. Amagama awu9. Awu9 wona azobe ezoqala azoba no provincial convener. Convener masiyibeka ngokwasezweni sithi uyena president.
kweprovince bese siba no provincial deputy convener uyena deputy wakhe bese siba no provincial coordinator bese siba no deputy wakhe bese siba no fundraiser no organizer no deputy organizer kanjalo so ithinto yami namhlanje labantu laba abawu8 ibona bazobuya incwadi sisho incwadi esayiniwe efana neyase Gold ngicabanga ukuthi ngayishare nakunina nabona ukuthi kwenzeka kanjani. Then after that labo bantu abakhethiwe ibona sekufanele benze into efana nale sebezokhetha iregion sekuvulelwa lento okuthiwa ama discussion. Yebo baba Aningixolele usihlalo ubale 10 ama region just for double checking ake sithi ugu lukhona lapha ngizama ukuthi sikhave wonke lo 10 ugu umzinyathi umgungundlovu umgungundlovu yabona Zululand Majuba ngisho senze sure ukuthi siwakhava wonke umgungundlovu kanti akona uMoses Mapida okay umzinyathi siyabona lapha awukho iZululand siyayibona lapha ikhona umkhanya kude siyawubona ukhona uKingcetshwayo siyawubona ukhona iLembe siyalibona ukhona bese kuzoba uHarry Gwala siyawubona ukhona iTheku likhona so in total kufuneka abe u11 ewonke siyathokoza. Umzinyathi kuphi nakuphi umzinyathi onquthu ophongolo ibona la ngithi oGlenco oDandi lapho kanti kuphi lapho hayi umsinga ufola under umgungundlovu uthukela iBackville iLady Smith Cha umsinga falls under umzinyathi which is also called iBambatha igama elilodwa lela awukho emgungundlovu and umgungundlovu awusabizwa kumgungundlovu sekwiMoses Mapida region. Alright siyabonga ke sekuzama discussion kukhona enfisa ukukubuza before sesiyovala manje ma discussion nje ngako konke lokho esikwenzile njengoba siphinde sikhumbuza abantu bonke labantu ababhalwe la uma kubuya igama lakhe lingekho sicela ningaphatheki kabi sakhe team la strong sidinga i-team uma ukhethiwe siyacela ungabe sewubhampa ke soyabhampa besikwazi ungagadwa kodwa sewunama bodyguard sewubonwa ngeappointment. Uma uyileader lalelani ileader yenzani ileader inawo amaqhubu okoqala ileader inawo amaqhubu ileader njalo iyayistress ukuthi ukuze siwine senze njani. Ileader ayinawo umoya wokuxabanisa abantu but always come with solution and unity. Ileader hlala ukulindela ukuthukwa noma bengakuthuka kodwa afana nembongolo uthinta amadlebe uthi kodwa uye phambili. Ileader leyo angithi ileader kufanele ihleba abantu awuhlebi futhi awutholakala la uhleba khona. Ileader owenza sure ukuthi into oyikhuluma nogogo Nkanyamba ku WhatsApp uzokwazi ukuyikhuluma futhi public abantu bonke bezwa. Ungakhuluma into bese uthi gogo Nkanyamba ungathi ngitheke uyungayisho ngoba usuku usuhleba. Ileader leyo ileader iyayihlupha ngaso sonke isikhathi ukuthi hey kufanele ngisubmit. Ileader iyavuma ukusolwa vumela ukusolwa. Ileader ihlala njalo irecruiter mawuzwa kuthiwa kunenkinga lapha zama ungenelela. Ileader iyavuma ukuthi njengamanje njengoba kuthiwa iline of march nayi enza sure ukuthi uyayilandela leyo line of march singakutholi usuphuma eceleni because it's a parallel. What is a parallel? Omnye umuntu uhlalezwa lelo gama kuthiwa parallel yini parallel? I-parallel abantu bonke abasupport uZuma kodwa babekela ubuholi kodwa lawo udecide ukuyihambela ngendlela yakhe kodwa uyosubmita kuZuma. It's a parallel structure. Ubekeliwe njengamanje ubuholi mayibekela umzimba okhalimali mina ngeke ngize ngizwe ngomzimba okhalimali mina ngiyozenzela into yami ngiphume kanje.
into emnandi ke ukuthi njengamanje yonke lento esiyibeka la iyona ndlela esihamba ngayo. Uyathanda uthandi vele uzosijoyina ngokuya kwendlela kodwa thina siya phambili. Yabo manje siyahamba impela. Yonke into enizoyinikwa niyimukele njengoba injalo. Kungabi nina ke senidala iconfusion. Sicela ukuthi mawukhethi umholi uzama ukuba consistency umentweni into yakho iyayimela. Ngicela ukunitshela into eyi1 ningakhathazeki ngalento yama position. Umsebenzi usemningi kakhulu. Yabona mase kuthiwa laphana sekuqediwe enational kunento esasetshenzwa. Kusenama portfolio la esazohamba sibuza khona ukuthi hayibo Makhosi awusho wafunda wamapha esikolweni. Usitshele sithi hayibo yazi la ufuneka udirector maybe ka water ka social development. Ipolitiki ukhumbuleke ukuthi ipolitiki makuthiwa uya deploya inhlangano abafuni indaba ukuthi ufunde wamapha. Hayi inhlangano yakudeploy yoba udirector uphatha lapha mawufika ubekela iPA yakho efundile iyona ekutshelayo. So sisazobuyela vele la ukuthi wobani esithi masibiza meeting bafike. Yayizwa leyo nto. So yenza sure ukuthi makuthiwa meeting uyaphumelela. La enifuna khona usizo mina ngeke nginilahlele kanjalo bese ngiyanishiya. Ngisazonisiza. Ke laba bazokhethwa. Kune meeting yethu esisazoyibamba futhi laphana kwinto le Zoom. Senginichazela ukuthi iconvener umsebenzi wakho yilo udeputy yilo nama responsibilities ngizonichazela nonke. Siyacela ke njengoba kuzobekwa wonke lama district sifuna ukuzwa ke kuthiwa kubusy. Akube busy manje yonke indawo angithi kunizwile. Ukhona nombuzo yini? Yazi lento yethu sifuna ukuyenza ibe yinhle in such a way ukuthi ngisho kuthiwa ku motherboard bayaxabana. Abagijime bazofuna thina ukuthi sibalamlele ukuthi hayibo siphuma kanjani entweni enje. Nize nigade ke. Ngoba Nkosi yami angazi mina ukuthi inyanga izangoma yini esasiyithwasa makuyithina futhi esinolimi olumbaxambili. Sinezinyanga sinezangoma ezingekho la ezibhizi ezifonela abantu emaceleni. Hayi ningamlandela uzibani unje. Hey sikhathele lo moya fire. Sekuyisikhathi sokuthi into yethu yezinyanga ilunge manje. Amaxoki ovela yazi ovela wenze njani wenze njengami. Mina wangisendela into uhleba umuntu. Yangalena ngiphose groupini. Wazi wangifonela omunye wangifonela ulo before akhishwe groupini bathi ubani. Nangu lo wayisangana kakhulu ngazi lo wasemlazi umsomi. Ngangiyithatha njengoba injalo into kaMsomi ngiphose groupini. Aqhamuke sethi hawe madokotela suvele wayithatha wayifaka kanjalo yonke. Ithi mina phela bengazi ukuthi uyahleba. Ngiyifaka njengoba injalo. Ake umuntu ethi mayiqhamuke kutshela into ngomuntu. Ake uthi 1 + 1. Hayi lokho akuhlangani lokho. Lo muntu uyilwela izinto zakhe uphume kuye. Uthi hayi Makhosi la ngikhona inetwork ayikho kahle. Awungisendeli lento le ivoice note. Ethi mayiqeda kuyisend uyiphahlaze egroupini. Uthi nangoke ngifuna ukubakhipha uxoki. Ukuze lento yethu ilunge. Iyalunga manje into yethu. Mawuthi wena ayikhethelezi mina ngidinga u5 million unginika ama reasons. Ngiyabheka ihistory yakuthi before siba nebudget wawusebenza yini. That is why uNhlamulo wathi bonke abantu abayibona babesebenza kuqala soqale kubhekelele bona. Namanje sifuna ukubona ukuthi before sikunike a permanent position uzokwazi yini ukusithatha usibeke kulo 2026 noma uzokwazi yini ukusithatha kulamasonto ambala asesele ukuthi kukhethwe permanent structure uzokwazi yini ukuthi usitshele ukuthi yini umehluko wenzile. Lento esiyenzayo hasena lento esiyenzayo hasena aluvalo baba aluvalo ngalento lento esiyenzayo othi lento esiyenzayo hasena luvalo baba aluvalo ngalento ona lento esiyenzayo ona lento esiyenzayo hasina luvalo baba hasina aluvalo ngalento esiyenzayo ona